Sanibona. Ngiyabona-ke makhelwane le ndaba yokuthi mangizonixoxela iy'ndaba bese niyangibuza ukuthi kade ngikuphi. Hhayi makhelwane, mina izongenza ukuthi ngingize ukuzonixoxela iy'ndaba, izoniphuthisa ngey'ndaba leyo nto leyo. Phela mina baningi abantu engibaxoxela iy'ndaba manje uyabona nje ngibuye ngibe nalelo siphithiphithi. Lalela-ke makhelwane ngikuxoxele, uyambona umfana kaNdlovu? Yini uNdlovu phela lo oshumayela kakhulu laphayana esontweni, lo hlezi esitshela ngendodana yakhe le phela ewumlingisi omkhulu evela la kumabonakude. Umfana kaNdlovu uboshiwe makhelwane, uboshiwe umfana kaNdlovu. Kuthiwa uboshwe izolo njengoba nje bekuLesihlanu, engazi ukuthi-ke uzoke ahlale nje ejele ngoba phela amajaji ney'mantshi wena makhelwane akusebenzi makuyi-weekend, angithi uyazi makhelwane. Kuthi uboshiwe-ke umfana kaNdlovu, uboshelwani na? Kuthiwa phela kube khona impanyane-ke yaba khona kuyena nengane lena phela yalaphayana yakaMahlangu noma eyakaMhlangu, into enjalo ngala koNtuzumu. Uyazazi-ke iy'ngane zasemalokishini ngoba phela sihlezi siy'tshela ley'ngane zethu zabafana ukuthi hlukanani namantombazane asemalokishini. Bayalalela yini makhelwane ngoba balalele? Ehene-ke makhelwane, kuthiwa intombazane-ke balwile-ke phela-ke bebanga lokho kubangwa yithandani-ke makhelwane. Hhayi-ke nangoku seboshiwe-ke umfana kaNdlovu. Kodwa-ke makhelwane, engazi ukuthi nayo le ntombazane ike yaboshwa makhelwane. Cha, ungasheshi umangale makhelwane, ngizokuchazela. Uthi-ke lo ntombazanyana yena lo bethandana nomfana kaNdlovu, uyabona wena makhelwane, bebethandana nje kumnandi kumnandi nomfana kaNdlovu. Kodwa phela umfana kaNdlovu benza nje lokho okwenziwa amadoda wena makhelwane, uyabona. Amadoda awaneliseke makhelwane, uyabona. Ithi noma ikuthanda nje indoda umuhle wenza konke kodwa nje ihlala intshontshe wena makhelwane, uyabo. Into nje leyo makhelwane, kwaye thina esakhula nje siyazi nje le ukuthi amadoda nje ahlala antshontshe wena makhelwane. Manje ley'ngane zanamhlanje makhelwane zinenkinga yokuthi indoda ivele ithi nje iyayintshontshela nje kanye nje makhelwane. Kanye nje makhelwane indoda iyintshontshela. Hawu, intombazane mengabe beyishadile umuntu usethwala imithwalo useyagoduka yena, uthola umuntu useyala usenjani, kodwa nje indoda iyintshontshele kanye nje makhelwane, uyabona. Siyazama ukuyifundisa le ngane ukuthi hhayi, bheka le indoda mayintshontsha phela fanele uyiyeke nje njengengane njengoba mayikhula ingane uyibuke nje intshontsha ishukela usho engathi awuyiboni, uyabona. Nendoda fanele nje wenze njalo, uyabona nje ubuke nje ukuthi ubuka nje ibhedela lokuchatha ngimboni. Hhayi, ayifuni-ke le y'ngane ukwenza njalo. Indoda nje ithi nje mayike yayithola nje into njeyana nje eyodwa njena, awu sekuyaliwa, awu sekuyadivoswa namakhelwane, ubabona bebuya emendweni nje ilokho. Ithi-ke le ntombazane wena makhelwane, ngoba phela iyaxoxa la emafonini, makhelwane la emafonini. Ithi le ntombazane bebethandana kukuhle nalo mfana sekuphele iy'nyanga eziwu-6 bethandana, uyabona. Uyabona leyo nto. Umfana kube ngakayi nokuyovela nje ekhaya, uyabona ukuthi umfana nje osayibambela la abambe la abambe lana. Akuyena umfana mhlampe osekudinga ukuthi umlwele wena makhelwane, ngoba phela umfana faneke mhlawumpe ayolunguza kini, uyabona, abonwe nawo umzali wakho ukuze uqale kuwulweke njengentombazane. Thina makhelwane sasingavele nje silwele nje umfana njena. Thina sasazi makhelwane umfana nje uyaqonywa nje umfana, uyaqonywa la esitobhini aphinde akushiye kulesi sitobhi esilandelayo aphinde acoshe intombi, uyabona. Mengakayi nje ukuyovela nje ekhaya ayikho nje into oyilwela lapho uyintombazane, uyabo. Kusho ukuthi nabo-ke nje bekusalowo mjolo njena, uyabona. Hhayi-ke bathandane-ke makhelwane, bathandane-ke u-6 months lowo. Iyasho-ke intombazane ukuthi bese kukamubambe lana lana-ke. Kuthiwa ngalolu suku olwenza ukuthi bobabili baze bagcine beboshiwe nentombazane, uvele lo mfana lona wafonela intombazane, kusho seyihlalele kwakhe phela. Angithi uyakhumbula ukuthi umfana lo isiqumama lesi esithethe sivela la ku-T_V, kusho ukuthi unendlu yakhe nale ntombazane iyihlalela kwakhe. Okukhombisa kona ukuthi ubengayimisele kangako ngale ntombazane, uyabo. Ngoba phela kube ubeyimisele ubezobe seyishadile le ntombazane. Uyabona nje lo kona lokho ukuthi ibisahlala kubo kwayo yena wayilalela. Imuphi nje umuntu wesilisa ngempela okufonelayo athi good night kuwena engabe ethi woza phela, uyabona. Angazi-ke le y'ngane zingaboni makhelwane mase siyayifundisa. Hhayi-ke
Kuthiwa-ke ayifonele-ke intombazane. Uyabona nje into emnandi kanjani umfana uyakufonela ngisho ukufonela mangaki nje amantombazane afonelwayo njalo ebusuku kuthiwa good night, mangaki makhelwane? Awungitshele. Umyeni wakho wena makhelwane uyakufonela njalo athi good night. Uyabona njeni? Ayibonge le y'ngane. Ifone-ke indoda makhelwane ithi kuyena good night. Uyabona? Bese le ntombazane-ke yona lento yokuthi bayanakisisa laba makhelwane emjolweni. Abayenzi lento eyayenziwa yithina ngoba thina ovele nje ube sothandweni nje makhelwane ulinde ukuthi umfanezi azovela ekhaya ungalunaki iy'nto ey'ningi. Nawo-ke la mafoni awo iwona-ke ona izinto. Ithi le ntombazane bese iyacabanga ukuthi lo muntu wenziwa yini ukuthi athi good night kumina ngo-6 ntambama eli kangaka. Uyabo? Kusho ukuthi bese iyahlanganisa-ke intombazane ibe siyabona ukuthi khona into eyenzekayo. Ithe isuka-ke le ntombazane isibheke-ke la kuhlala khona umfana kaNdlovu. Ihambe-ke intombazane-ke iphuthume-ke kuthiwa ubungayiboni iy'keti ibheke khona. Mayifika lana kusho ukuthi lo mfana ubeyitshelile i-security phela uMantshingiyane lo osebenza lapha esangweni ukuthi angavuleli muntu makhelwane. Kuthiwa ethe i-security ithi iyamvalela lo ntombazane, hhayi yena adlubulundela angene ngenkani. Hhayi security lifonele umfana kaNdlovu limtshela ukuthi hayi bo, nazi iy'khukhula ziza. Uyabona leyo nto? Uyabona wena makhelwane, kona lokho kuba yisikhukhula ikona okuzokwenza ukuthi ungalotsholwa. Uyabona? Hhayi lifonise nazi iy'khukhula ziza. Uyabona-ke? Kuthiwa-ke lo mfana ubethe kule ntombazane ngoba phela njengoba umbone evela la ku-TV baye bathole phela amabhuku amakhulu owafundayo uma ngabe uzohamba uyo-act. Ubethe kuyona unebhuku elikhulu alitholile akufanele alifunde ngoba kufanele ahambe ayo-act. Khona lokho abakubiza ngama-auditions-ke wena makhelwane. Ngiyakwazi wena makhelwane ubuye ungazazi izinto. Uyabona uma ngabe uzofakwa lapha ko-Generations khona lento oyenza kuthiwa o-audition kanjena. So ubefunda-ke amabhuku amakhulu akhona-ke ngoba ezoyokwenza lezo zinto zabo. Hawu-ke ilifone-ke i-security phela ngoba umfazi lona esedlubulundele, kuthiwa weqa amagethi, kuthiwa weqa iy'ngcingo ey'biyile, wahamba-ke. Qondani ngqo, ufuna ukuqondana naye umfana kaNdlovu. Hhayi-ke kulandelwana-ke ne-security lana lithi liyakhuza, hhayi kuthiwa ayisezwa lutho ingane le, intombazane lena phela yakaMahlangu. Angazi noma uMahlangu noma uMamhlangu, into enjalo nje yangala koNtuzuma. Uyabona sihlezi sibatshela abafana ukuthi thathani iy'ntombi zasemakhaya, hhayi lento yokuhlala nisukela iy'ntombi zaselokishini njena. Hhayi-ke. Uthe mefika kusho ukuthi phela lo mfana ubesezwile ukuthi nazi iy'wengu ziza. Nazi iy'wengu ziza kuthiwa phuma endlini umfana. Athi uyavala phela kusho ukuthi kunalokho uyabona o-burglar guard lapho. Uyabona athi uthi uyavala ngoba enzela ukuthi phela lo angayiboni intombi lena ngoba phela ngeke ngazi ukuthi ubebambile umfana lo lapha endlini wena makhelwane. Hhayi-ke athi uthi uyalivala igate umfana, intombazane ilibambe igate, athi uyalivala libambe, ayibambe intombazane umfana, athi uthi uyayigudluza, ishayeke intombazane iyowa le kude. Uyabona leyo nto? Engazi ukuthi yena uthi ubeyigudluza intombazane, hhayi yashayeka nje kancane. Uyabona? Kodwa intombazane yona mayisixoxa le story ithi uyithe mbebe ngempama. Uyabona wena makhelwane? Angizokhuluma kakhulu makhelwane ngoba mina thina vele nje yabona nje ngey'khathi zethu thina indoda nje uma ubheda nje ikubambabambe indoda wena makhelwane. Kodwa uyabona-ke manje naye sesikhuluma ngo-G_B_V ngobani-ke sekuthiwa amadoda ethu-ke manje awami nje thina. Yabona noma ngabe siyawashaya nje amadoda, noma ngabe siwakhumula iy'gqoko, noma ngabe siwenza kuthiwa nje awami mina makhelwane. Mina ngiyafisa ukumbuza ukhulumeni ukuthi usuke ethi awenze njani amadoda. Uyabona nje nawe nje makhelwane yakho indoda ungafuni nje ukushaya ngoba kuthiwa nje indoda nje manje hhayi ingathinti. Uyabona? Kuthiwa-ke khona lapho-ke intombazane wayishaya ngempama, intombazane yavuka khona lapho phansi, isiwe phansi yaqonda egeyithini ngoba ibifuna ukubona le ntombi le elaphaya phakathi. Kuthiwa-ke emva kwalokho-ke afika ama-security-ke sefika nozankosi wena lona lokhu ababiza ngama-handcuffs. Yabona laba abafundele. Kuthiwa uyafika ama-security athi ayithi nkli intombazane, ayithi nkli. Ahambe nayo intombazane ivele ibheke e-police station-ke manje isiyobika phela ibika ukuthi umfana lo uyishayile.
Uyabona? Mina engikubuzayo umakhelwane ukuthi ubezokushaya yini umfana uvele walala laphayana kwakho. Ukube nje wenze njalo vele walala kwakho. Angisho phela ukuthi ene yenza into kodwa bengibuza nje umbuzo ukuthi ukube nje ulalile ntombazane ubezokushaya yini umfana kaNdlovu. Uyabona leyo nto makhelwane. Kuthiwa ihambe e-police station-ke isiyobika lelo cala. Uthe mayesezwe umfana kaNdlovu ukuthi ihambile eyobika icala, wavele naye wavuka waqonda emaphoyiseni. Uyabona? Meqonda emaphoyiseni umfana kaNdlovu wafika wabikela amaphoyisa ukuthi intombazane ifikile laphayana yazomhlasela. Uyabona? Nama-security phela amaphoyisa njalo mesembona lo mfana phela lo mfana udumile makhelwane, udumile lo mfana. Uma esembona lo mfana amaphoyisa avele aphuthuma abhale i-statement, akhiphe i-case number, aqonde-ke eseyolanda-ke lo intombazane. Kuthiwa afike ayithathe intombazane. Sekuyingakusasa-ke manje makhelwane. Ithe intombazane nje isemsebenzini, uyabona phela laba begqoka amahili emsebenzini, qhwa, atheleke amaphoyisa. Ayithathe intombazane, ahamba nayo makhelwane intombazane ayoyibopha. Uyabona leyo nto. Hhayi, asho-ke naye kakhulumeke lana-ke etshela-ke phela labantu abaxoxa iy'ndaba lana emaphepheni, washo ukuthi hhayi, yena nje nentombazane akayihlaselanga, iyona ehlasele yena, futhi ingene ngenkani laphaya endlini yayo. Hhayi-ke, kube kanjalo makhelwane. Uthe-ke izolo, ngoba phela izolo le ntombazane, le nto yenzeka nini? NgoLesine, ukuboshwa kwentombazane. Kuthe izolo ngoLesihlanu yahamba-ke yaya enkantolo intombazane. Kuthiwa enkantolo ufikile futhi umfana kaNdlovu, ngoba umfana kaNdlovu uthi ufuna ukuyibona le ntombazane iboshiwe. Kuthiwa-ke hhayi ijaji-ke lithi hhayi abakhokhe nje 1,000 makhelwane yebheli, kusho ukuthi icala liyaqhubeka. Uyabo leyo nto. Ithe iphuma le makhelwane, ngoba amantombazane, ithe iphuma le ntombazane yaqonda e-police station-ke manje. Isiyobuza ukuthi yena uboshwa nini, ngoba phela nayo yayilivulile icala ngalola suku langoLwesithathu. Uyabona? Ithe-ke mase-ke iye e-police station, hhayi-ke amaphoyisa-ke nawo atatazela-ke sebona ukuthi hhayi, ayikho phela into angayenza. Uma ngabe eyibophile intombazane kufanele ambophe nalo. Uyabona? Hhayi, khona-ke izolo waboshwa-ke umfana kaNdlovu. Kuthiwa le ntombazane-ke abajabulile benosisi wayo, bajabulela ukuthi umfana kaNdlovu uzohlala laphayana phela emaselini i-weekend yonke makhelwane, ngoba phela amajaji ey'nkantolo ney'mantshi akusebenzi makhelwane uma kuyi-weekend. Uboshwe kanjalo-ke umfana kaNdlovu. Asazi-ke makhelwane ukuthi uzohlala isikhathi esingakanani laphayana elokhuzeni esitokisini makhelwane, ngoba phela kusho ukuthi mhlampe uyoza vele phambi kwemantshi ngoMsombuluko, bese mhlampe imantshi-ke iyamnika leyo bheli. Uyabona mina makhelwane? Uyabona mina makhelwane ukube bekuyilezi ay'khathi zakudala wena makhelwane, leli cala nje beliykhulunyelwa induna nje. Uyabona? Futhi nenduna uma ilikhuluma leli cala ibizosho induna ukuthi hhayi, wena kahle kahle ubungenalo ilungelo lokulwela lo mfana, ngoba lo mfana kona lokhu ukuthi ubengakaze ayovela kini. Uyabona? Kukhombisa kona ukuthi ubesawumfana nje oy'dlalelayo nje. Bekufanele ulindele ukuthi ay'dlalele nje. Uyabona leyo nto? Okubi-ke kodwa ukuthi intombazane ilimele la ehlweni namakhelwane. Uyabona? Ikona-ke ukuthi makhelwane umuntu uma elimele ehlweni uyungazi noma impama emlimazile ehlweni, noma isibhakela esimlimazile, noma ushawe intensi, ngoba phela uthi yena wayidonsa igate. Uyabona? Isango leli lasemnyango leli lenziwayo phela ukuthi amaphara lawa angasihluphi. Uyabo? Awazi noma mhlawumbe ithi ayidonsa lona yashayeka asazi makhelwane. Kuye kube ngathi umuntu uma elimele, angathi elimele la makhelwane bese kuyabhalwa lana ukuthi impama. Uyabona wena makhelwane? Athi uma elimele la bese kuyabhalwa la ukuthi uwile. Ngoba ngabe yonke le nto iyaxazululeka-ke makhelwane. Uboshwa kanjalo-ke umfana kaNdlovu wena makhelwane. Engiyibuza kona ukuthi ubaba wakhe-ke njengoba eyashumayela aze agqagqamuke lapha esontweni, esitshela ngengane yakhe eyenze into ey'nkulu le eGoli ukuthi uzothini njengoba ngesonto masesontweni. Uzothini? Uzositshela yini ukuthi iboshiwe ingane yakhe. Waboshwa kanjalo umfana kaNdlovu makhelwane. Hhayi, ake ngihambe makhelwane, yazi ngine-washing, awuthi ngihambe.